hamba emanzini fanele asebenzise umkhumbi. For the first time ubona kuhamba umuntu phezu kwamanzi. Umuntu phethe uma uwe shono uthangize. I can imagine uphethe. Oh, bamfundisi. Ngale bese practice nathi. I can imagine uphethe. Esondela kwi-edge nomkhulu. Ipasti yakhe imtshela ukuthi all your life awukaze wenza lento ofuna ukuyenza. Kodwa kuyinto etshela ukuthi ngisho umkhulu wakho nogogo abakaze. And when uyesu uNkulunkulu is calling you to another level, uyesu uNkulunkulu khona izinga akubiza nakulona. Kunamaphethithi emndenini wakho bathola abantwana emakhaya abaqhubeka bafunde but uNkulunkulu wena qhubeka phambili. Uyesu uNkulunkulu khona la kubizela khona. Somebody say transformation. Be careful. Ukopisha abantu abadala bakhulisile. Uma ubakopisha you'll get the same result. Start something new. Start something new. Ungayibambezeli ngokukopisha indlela ababenza ngayo ngoba ama-social ills abo awafani nama-social ills ethu. Uhlobo labantu abashumayeza akufani nohlobo labantu esibashumayeza. Start something new. Ekhipha unyawo lokuqala. Can I prophesy over your life? uNkulunkulu uzokunikeza i-capacity to start something new. uNkulunkulu uzokunikeza i-capacity ne-boldness to step out of the comfort zone, out of izinto osuyijwayele, out of izinto ezamaphethini ejwayelekile, and step out to something new. And iBhayibheli lithi uma iphuma izwi yilona lambamba wanyathela phezu kwamanzi. Into ezokubamba njengokuthi inkosi sengiqala kusho ukulandela into eshiwa yizwi likaNkulunkulu ngawe. iBhayibheli let every man be a liar and let God be true. Yekela ukuthi abantu bathini, check ukuthi izwi lithini ngawe. Ashaya uJesu izandla kakhulu. Mandoma yahamba. Oh, Ramashaka. Umuntu owazi ukuletha i-transformation yangempela, my time is up. Umoya ingcwele, ubambazana mi? Moya. Sizomcela umoya ingcwele a-transform impilo zethu. Yes. Thank you, Lord. I'm going to pray. When I pray, amandla kaNkulunkulu azokuthinta la ukhona. Amen. The power of God. Thank you, Lord. Amandla kamoya ingcwele azokuthinta la ukhona. Thank you, Lord. Umoya ingcwele wazi ukutransform impilo yomuntu ngempela. After we have preached, Jesus. umoya ingcwele oconfirmayo. Amen. Kunamandla ozowamukela namhlanje khona uzoyiphila lempilo entsha ekuKristu. Hallelujah. Ngicela sime ngenyawo zethu. Ngizwile ukuthandaza ukuthi izinga lelo lokuthandaza likhuphukile. Ayiphela ngalo uchumayela la ekhaya. Ngizwile namhlanje ukuthi izinga lelo lokuthandaza lishintshile. Lift up your hands and say, Holy Spirit,